Sekunomunye umndeni ohlezi emanzini. Isheshe yafinyelela emaphethelweni impilo kaPatricia Ndlovu. Lo wesifazane wathunjwa waphinda wabulawa. UPatricia oneminyaka engama-26 bese kusele inyanga eyodwa vo atete njengoba bezethwele. Umndeni wakhe manje ufuna ubulungiswa. Sibamba mtukulu. Ngiyalazi next. Uthi bese bethemba ukuthi ngenyanga ezayo bazoba nomzukulu. Badabuke kakhulu. Isidumbu sakhe satholakala endaweni eqhele ngebanga elingamakhilomitha ayikhulu kanti sitholakale sintanta emanzini. Last week there were two murder cases that were reported at the tavern at the Marite, where the two males were found to have been dead, being shot with a gunshot, and we investigated the case. But further than that, we also realized and received the information that the woman that was happened to be with the guys was also missing, was also shot and found in the river. So far, the three cases of murders were open and the investigations are taking place. Amaphoyisa aphenya amacala amathathu okubulala. Amaphoyisa asenxuse umphakathi ukuthi welekelele.